ekubeni umakoti kwakhona awumeke kwavele sebefikile laba bama TV awumeke usalisa uchaza nje phambi kuwena uzokwazi ukumanelisa kuyona yonke into leyo nkosikazi leyo ntombi angisana noma inkosikazi noma intombangazi ngoba phela uhluleka endlini wena ekamereni kuyahlula ukuba sekamereni uyahluleka kwayibona uzongabela izwe lonke uyangithuka uyangihlambalaza ngihlambalaza izwe lonke bamele ingane yona leyo uthi ingane yakho leyo ngane ngidedeleke naye lowo ke yena uzongithanda ngingamanelisi kulala sengizokusho nje kugwala umlomo ke manje ukuthi engathi sesoya endabeni yesahlukaniso ukuze ngikwazi ukumelana naye naza nakubona nalo sisi waphela wena uvala ulale nje dedele kusemnyango ingane yakho uyimela kanjani ke nonto ikona nje ngize angijayi ngalento eyakho na leyo ngane ngithi mina ukusuthi yona ke lento ke ekukhiphayo ikambisa ukuthi mina angikwanelisi endleni ngapha uvela ukondlento enganganelisi othi kungcono ngivele ngizula ngisuke ngikwazi ukuthi uyepha uma ngingekho ngisemsebenzini abafazi ababili njoba ngiyaye ngifice laphana nginezinto eziqeda iviki zokusebenza kodwa zonke lezi zinto ngiyifica embondeleni uzuyiwashe ngesonto Sunday ngizovuka ngizolungisa lento engalungiseka leyo into engekilungiseke ukuthi kuthiwa ngilengane enye indoda angiyizwa mina lento yabo yakho wena sisaye endlini sisaye ekhaya usayochaza yona le engathi ke kuzofunakala ukuthi sibize umndeni wakho sibize nowami sibize konke nezihlobo sibize nezihlobo zakho ukuze sibezwe na amaphixephixi angithi nomndeni wakho uzobukhona basekwazi intombi bamaphixephixi angithi nowakho umndeni uzobukhona mina ngibizi ngamaphixephixi abe nguthanda umndeni wakho uwena kuphela ongihlulayo sanibonani babukeli bethu emakhaya igama uthobekile kwaMdlalose phasi kohlelo inkinga zomhlaba babukeli bethu namhlanje nginobhuti ola eceleni kwami uthi unodaba afisa simsize ngalo kodwa ke ngizomcela ukuthi abingelela ababukeli emakhaya azisho ukuthi ubani ngiphinde bhuti wami njani awungiyaphila sisini njani siyaphila bese ngingazisho igama nguthobekile kwaMdlalose phasi kwenkinga zomhlaba siyakwamukela ohlelweni lethu ngiyabonga mntaka Mdlalose ngize lapha ngokuthi kunenginganyana enginazo benginesifiso sokuthi ningisize kudala ngibukela lolu hlelo okuthiwa inkinga zomhlaba ngabuka ngazi ngabona ukuthi mhlambe yilapho engingasizakala khona isifiso sami benginesifiso sokuthi ngingaba nonkosikazi wesibili okushuthi lokho kukuthatha isithembu manje umkami lapha engathi akazwisisi kahle lesithembu uma ngimxoxa ngaso mhlambe ke ikona ngize lapha ngoba ngithi ngingaba usizo olukhulu kumina ngoba ekuthenini ngize ngithi ngifuna ukuthatha isithembu nje ingoba umuntu ongimthole lapha eThekwini kanti mina wasemakhaya le komsinga lapha engidabuka khona so yena umuntu nje ongazwani nokuthi ayobona umndeni wami silungise ikhaya le kufuna siphelele naye la eThekwini angazi ke noma ke ngingasizakala yini kuloko Okay, good. Ngiyabonga kakhulu. Nje sibonga nokuba nawe. Bengisacela bandla before silando sixoxe naye. Ukungixoxele nje unginabele impilo yenu yasemshadweni niqala ukubonana nihlangana nishada nihleli kanjani ekhaya. Ukuthi futhi ngesikhathi usuhlala naye usumtshela ke lento ongixoxela ukuthi wazizwa kanjani. Ungixoxele nje ngempilo yenu yokungizwe yonke bese kuyikhasi landusisa. Hayi kona ke ekuthulaneni kwethu iminyaka esinayo sishadile mihlanu okusho ukuthi u5 kule minyaka lena besikade siphilisana kahle nje eqaleni kwethu umshado inkinga la engiqala khona ukuyibona ukuthi umuntu ongazenzi izinto ngendlela engiyifisayo njengoba senginokufisa ukuthatha unkosikazi wesibili kuqale kusesenza umnyaka wesi4 sishadile okushuthi nje siyakulo wesihlanu nje angisaboni kahle akafuni ugoduka ekhaya uma ngimcela
noma kwamaholidi noma ngivalile emsebenzini ngithi asikhuphuke siyekhaya umuntu ongezwe noma ngithi ngiyagoduka mina ngithi ngiye ekhaya ngiba umuntu omubi kuyena asale la ngibe umuntu omubi oyoba kanye. That's why ngize ngakhetha ukuthi ngithathe isithembu esizoyokolekelela ubaba noma ekhaya enkingeni ababa nazo. Okay, but ngicela ukubuza futhi kulo ozomthatha yena uyazi ukuthi uzongena esithembeni. Ukwazi kahle kamhlophe lokho sakukhuluma sakuqeda wathi inkinga akabi nayo. Ngamchazela wavuma ukuthi uzoba umuntu ozophila nabantu basekhaya iloko engithande kuyena okuyinhlonipho yakhe. Manje lo engathi nje sekukhona nje ungaboni ngasolinye akusekho kahle mhlawumbe uma ukuthi kuzoba khona isithembu uzobona ngenye indlela nacabange ngokunye ngoba yena ukusuthi uzoba unkosikazi wangala eThekwini lo munye ngimthathe ngimbeke emakhaya indlela engibona ngayo ngazi. Okay, but ngiyakuzwa uma lo umamkhulu yena uzizwa kanjani ngale ndaba yesithembu? That's why nje ngithi ngize lapha bengizocela ukuthi ningicelele yena ke sikhulume naye mhlawumbe uma engakwazi engavuma ukuza la kulolu hlelo ngingathokoza. Yena ngithi useke wahlala naye phansi wakhuluma naye. Ngake ngahlala naye phansi ngakhuluma naye akayizwa. Ushaya phansi ngonyawo. Okay, ufuna simncenge bengifuna nje ukuthi ningincengele yena sibone ukuthi angenza kanjani ke mhlawumbe nina uzonizwa. Hayi, okay, but ngiyakuzwa ngicabanga ukuthi sengizwe kahle konke. Ngizocela umfana wami lo engisebenzisana naye ahamba ngilandeleke usisi size naye usisi la sizokhuluma naye. Ngiyabonga. Ngiphinde nginibingelele babukeli bethu emakhaya ngibonge ithuba ngizobingelela usisi la eceleni kwami usefikile ngimcela ukuthi ayichaze ukuthi ubani. Sawubona sisi. Yebo sisi njani? Ngiyaphila njani? Igama lami nguThobekile wakamdlalose phasi kohlelo leinkinga zomhlaba. Sila namhlanje ngoba ngibhalelwe umnyeni wakho uthi unodaba afisa ukuthi ukhuluma nawe kodwa ke before uthi yena ngimdedela achaza ukuthi ngani mhlambe nje ungasho ukuthi mawucabanga kungani ula namhlanje. Ngiyabingelela nami sisi umphathi ohlelo. Anginayo ishoyo ukuthi kumayelana nani njengoba ngila. Yes, umyeni wami lo ngiyamazi Mablamini seshade nami minyaka u5. Kodwa anginayo ishoyo ukuthi ungibizeleni la. Nani sisanginazi nami ngiyacabanga ukuthi ungazi. Uyaqala nje ukumbona. So ngizoke ngizwe kuyena ukuthi ke iyiphi mhlambe into engenza ukuthi azangilethe la phambi kwamakhamera kanje. Ngiyakuzwa sithando sami kodwa bengisacela ukubuza ukuthi uthi senishadile 5 years sengixoxile naye 5 years kulo 5 years wenje ngisengifuna ukuthi ukuthola kancane kwena nihleli kanjani nje ekhaleni. Behleli kahle sisi yonke leminyaka le ngisi EU3 uthe kuloka 4 last year waqala wangitshela ukuthi hayi akasaboni kahle njalo mengabe engitshela indaba yesithembu. Kwa ukuthi angizwa le ndaba ukuthi ukhuluma indaba yesembe yangazi nginolaka nasendlini. Kwa ukuthi angizwa ushutha lokho ehambisa isikhathi lokho ebuya aphinda abuye azosho ukuthi hayibo ma bengingadlali mangithi ngicabanga ukuthatha isithembu ngambuza ngathi nisiphi izathu esenza ukuthi ungathatha isithembu ngikhona emva kweminyaka emingaka. Okay sithando sami ngiyakuzwa ngicela singabi mude ngiyakuzwa ngixolise nokukukhatha ngicela nje ukunika yena ubaba ithuba achaze ukuthi ungani ngoba ngiyabona ukuthi khona lona udaba futhi lisazolixoxa umnike nje isikhathi impela umlalelisise kahle. Ayachaza baba bengisacela bandla nje uchazele umkakho ukuthi ke kungani ubize inkinga zomhlaba namhlanje. Ngiphinde ngibonge kuwena mphathi ohlelo la. Njoba ngicele umama la sekukaningi ngizama ukumtshela ngimcela ukuthi ngicela ukuthatha isithembu okudale lokho ngingakazi ukumnqamula sisi. Hayi maku ofisa nje ukukhuluma. Okay ke baba wakhe ukona konke nje ubona ukuthi ngcono ubize usisi ubize nani igora lezi namba nazo la kona konke ubona ukuthi ngcono ukuthi ubuze ongiletha la. Akunjalo inkinga yami
ukuthi ungeke ukwazi ukuthi sikhulume endlini siyiqede lento. Uma ngikhuluma nawe endlini uvela ubhoko ngeyolaka. That's why ngize ngacela abanye abantu. Ngashada iminyaka emingaka egcineni usuyabuya angikaze ngize ngifebe angikaze ngize ngenze lutho. Ngenxa ukuthi wangitshela ukuthi angifuni ukuya emakhaya. Ngiyothina emakhaya ngoba impilo ethi la eThekwini. Ubaba wami nomama wami sebebadala. Ingane ziyafunda la eThekwini. Inkinga yami ubaba wami nomama wami sebebadala lapha. Badinga umuntu ozobamela. Ngibeke emakhaya. Zisuku ngangijwayeza iTheku. Ngijwayeza iTheku nangahlala la eThekwini. Uyasuka manje kwiqhiqi usangihambe ngemakhaya. That's why ngisho ukuthi mina angilwi nawe. Ngiyacela njoba ngize khona la kulukhuzana. Awushongani ukuthi bona intombi mhlambe engaphezulu kwami. Yini ungasho ukuthi usubona omunye umuntu ongaphezulu kwami obunhlamba ngisakufanele mina. Uma ngikhumbula ke ubona ukuthi mhlawumbe sengiguge ngaleyo ndlela. Angisho ukuthi ngenza okwakwenziwa ubaba. Kodwa ke ubaba wami unesithembu sabantu abathathu. Usho mhlawumbe yini ufuzo kusho mhlawumbe ufuzo lo. Akulona ufuzo. Sakuba ufuzo lasekhaya. Kusiyana. Ayiwazwanga ngihlonipha ke. Wazwanga ngihlonipha. Wazwanga ngihlonipha. Ngixolise bengizocela ukuba ngithathe umuntu ozoyongigadela abazali bami ekhaya. Ozohlala ethi ngoba sebebadala abathezela inkuni, abakhelela amanzi, abawashele, abenzele konke njengonkosikazi wami. Ngibonana naye. Anizubonana na mothi wena kushuthi unkosikazi, kushuthi manje kushuthi uyogana ba uma wakho usho njalo. Nginesicelo njoba mina nje ngiwumuntu okuhlala kuhlale agoduke uma kuphela inyanga noma ngingagoduki njalo. Uyakuyena mogoduka. Ngizofika phela nakuyena kuyapho. Uyakuyena ngisele mina usewunkosikazi wami. Hayi awusangizwa baba, ungizwa nje qobo. Awungizwa nje qobo baba. Ekhuluma nje iqiniso, awusangifuni phela. Awukwazi ukuthatha enye inkosikazi sa eli kanje iminyaka yethu. Ufuna ukungiyisa lapha engingafuni ukuthi ngiye khona. Baba noma uthi ufuna ukuya. Angikho mina lapho. Ngizama ukukutshela ukuthi konke engikukhuluma nawe yabona nje ngisho ngithi awenze washing uyiwasha ngesikhathi sakho into zami zokusebenza kakhulu imini yonke angazi ngoyenza. Naka wena nginaka izingane awulimi masimu la useThekwini ikhona yebo indawo ekulimayo la kodwa akukho la mina engithini kufanele amadumbe ngize ngiyowathenga eThekwini noma ngiwathenge koSiphi. Bonke sisi baba ngifike la ngangizwa nje indaba yakhe ngempela namandla ngizwe nje bangayizwa ngekhaya namanje akukho ukushintsha kuzokwenzeka. Akukho ukushintsha ingoba naku indoda mina kumuntu osifazane mina usulande ngisho ubhuti lawa manje futhi kwenzakalani. Okushuthi mina ke ngokwami ngeke ngithi kufanele ngiqhubeke ngizwashele iwashing. Sibuka abantu abangaki nje basila manje uzongitshela ufuna intombi wena ufuna enye intombi uzongitshela leyo nto wena banga abantu abasibuka njengamanje. Ulibeka kabi ke mawuthi ngifuna enye intombi. Mina bengithi ngifuna ukuthatha isithembu umuntu engizomkhokhela ngimenze umama ekhaya naye. Mbuzele simboneni lo sisi. Angiyilwi nayo. Intombazane. Uboneni intombazane? Nginayo bandla iminyaka emibili nayo. Unayo. Siphila. Unami endlini. Ngendlela ongenzele ngayo ngidale ukuthi ngize ngikhethe ukuthi ngibe nayo. Akwazi baba akwazi ngihleli nawe 2 years zonke. Unentombi uqonyiwe unentombi nje wena uqonyiwe. Seneze na plan ukuthi kufuna nishade. Ingoba nakuba kuyindoda mina mhlawumbe ngingenawo amandla ukuthi mhlawumbe ngathi ngikulwise. Hayi ngiyaxolisa ke lokho kodwa kona ke bekuyisinqumo sami esingesize sidiki. Wrong wayikhona baba wrong wayikhona. Neke ukuthi nengiphinde futhi angifuni ukukhushukela umoya ngoba ngize lapha ngize la kulokutela ngizokucela. Baba sokuthi ekamereni bese ixoxa ngcono lento lo. Manje ufuna ngathi ngizobuka manje. Ngathi ngizobuka ngawe manje. Kuthiwa abafazi bashaya amadoda. Egcineni ube wrong ukuthi ungilethe la. Wrong baba wakhe. Angiyimi mina njoba ngisho nje ukuthi ngize la ngoba nasendlini ubhoka kanjena ngathi ngikhuluma ngolunye usuku wangibamba wangiphindezela embhedeni wangiqinya washo kungibulala. That's why ngiza lana ke ukuthi akuzoceleka. Akwazi ngoba manje uthi ngicomparison nentombazane ngayo. Eyake mina ndawo. Eyake yona ke hayi bandla. Ikhaya wami. Engiyaye ngithi uma ngigoduka ngifike ngiyibone uye emaphasekeni uthi unama holiday usukuya kuyona le ntombazane
bengenzela kona ukuthi isondelane nabazali bami ngisize kubona Mhlawumbe kanjalo-ke. wena sisizane nawe Ibusiso zami ozoyithola azikho ibusiso zami ozoyithola seningaboni nenza njani naleyo ntombazane hayi mina azikho ibusiso ozoyithola zami zokuthi ushade naleyo ntombazane ngikhona ngoba likhe libe engcono mhlawumbe uthi ungibambe nendoda akho ndoda ongibambe nayo ngenxa ukufuna ukuya emakhaya uyazi odadona bangifuni le uyazi abangifuni bangihlukumeza mangifika emakhaya uyakwazi lokho nami ke engibuye ngingabe ngisaqonda ukuthi uma ngisemsebenzini ngeke usuke ukhona uma ngibuya la kwesinye isikhathi ngiyaye ngibuye uyasazi isikhathi engibuya ngaso ukuthi o7 bangishayela la endlini kodwa manje ngifike ngibuye amabhodwe la elikakhari lisasezini usuke kufanele kungcono kube ngiyafukunyezela ngitshela ongakuthandi ungangitshela uzosasa intombazane ngenxa amabhodwe nani nokuba lezi kwami uyangazi 5 years eshadile kwakangijwayeli namanje indlela ke owenza ngayo angiyithandi ngikhulele emakhaya mina ngikhuliswa abazali abakhuthele mina ekhaya bengilima amasimu ngumuntu wesilisa ngize ngahlukaniswa ikona ukuthi ngizofuna amatoho la ukuhlukana namasimu ngiyalima baba ngabe ngiyalima uma ngifika ekhaya mina ngifike ngilekelela ubaba noma ayabaphelela manje amandla okulima bafike balekelelwe yimina kufunakala ngimtholeke umsizi wabo that's why ngithi lento ke ngiyiphikayo ukuthi ke uzovuma intombazane ukuthi kuba ukuthi uyogana uphele uyogana uma wakho usho njalo wena uma uthi uyomthatha uyomgquma awuzuya kuyena kwana angizokudedela nami la eThekwini angizokudedela ukuthi uzothi ngoba naku ufuna ngiunderstand ukuthi ngoba naku wena usunonkosikazi ufuna ungishiye mina la ungishiye nezingane okushuthi sizovumelana ukuthi mina nawe uzokhuphuka ke manje wohlala emakhaya baba awu iphatha kanjani lento mangisuke ngigodonje wasasike sihambe kule minyango ephambili ngifike ngihlukumezeke lapha ngibe igqila lapha yana ubuke lengane emhlane ngithutha amanzi ngenza yonke lento angiyazi nokuyazi lento engisuke ngenza kodwa ngisuke ngithi ngihlonipha wena kodwa manje osisibakhe indlela base ngikhaqa ngayo uyabona ke labo dadewethu nangiwashelo osisibakhe ngangikwazi lokho ngangikuthatha ngikubeke eceleni ngithe awukuphile la eThekwini ngoba ngangibona ukuthi antholana ngoba bona njengoba ngithi mina ke ngifuna ungenza imbongolo mangile ngigqilazwe emakhaya ingako nje kube ngathi ngathatha umnyuko osikazi funa ukuvuma wonke ushito engenza wona ngiqale ukukuncenga usuwazi ukuthi odadewethu abasekho emagcekeni asekhaya sekusela ubaba noma bahambile nawo bayoyiganela bayohlala ku-TV ongilethe wona bazobona bavele ikhona i-TV kini manje bazobona ukuthi ke ngishaya phansi konyawo akho nkosikazi ozomthatha awuthathi inkosikazi angivumi leyo angivumi ngoba naku ngihlula ngamandla noma ngoba naku wazi kumele nayo ngazi vele uzoqhubeka nayo kodwa sibuse samngena nize nisithole akukwazi ngeke ize ngivume leyo nto yazi sisi mangithi ngiyalalela inkulumo yakho nobaba ubaba uthe kumina wena ukazi uye emakhaya ngake ngaya emakhaya inini lapho ngaya emakhaya akangivezelanga mina baba ungivezela abekhe ngike ngaya emakhaya bafike ngane inkinga odadewabo bamphatha mefike le angangizwa nokuthi mina ngiyini mangifikile usisi yini emiyekise emakhaya iyona lento oyichazayo ngiyekiswa yiloko bafike bangenza isigqila lapha yana cha ukuthi mina ngoba ngakhokhelwa nani ngiyayazi into esengizoyenza uma ngabe bengabe osisi bakho bemphatha kabi unkosikazi wakho nababo buthola uthini ekhaya ukushuthi nami bengisuke ngingekho ngaleso sikhathi ngibuye ngizwe ngabo ngithi uma ngibabuze bakuphike lo uyabaza abantu besifazana uyazi nawe ke ukuthi umuntu wesifazana mayefika emshadweni uyaye kube nalezo inkinga ngabakhuza kwangathi bayezwa mangizwa engitshela uyabasaba wabe sekhetha ukuthini ngathi mina ngoba ayisekho inhlalo kahle le kulungile ke asibuye vele sihlale naye la kwabo ukuthini unyaka munye uma ngikhumbula kahle waba munye unyaka avakasha ngawo that's why bese ngikhosi lo nkosikazi ozomthatha ngoba sihle kakhulu isikhathi wathi ekhaya kasazi nokuthi kume kanjani uma ungambuza nje ukuthi le emakhaya kume kanjani angeke azasho lingo ngifake mina lo muntu engangithi ngizovusa ngawo umuzi akaze ekhaya kume kanjani
uma ungambuza ukuthi izakhiwo zasekhaya zinjani hayi emakhaya mina ngibe ngiloko ngiye sisiya nawe kube yikona ukuhlukumeza kwami ngiyahlukumezeka ngesikhathi umakoti wakhe esho phela ukuthi uphatheka kabi ngizwe futhi ukuthi osisi bakho uthi osisi abasekha ngithi sebehambile yebo bakhani phela usuke wahlala naye phansi ukhosikazi ngahlala naye phansi njengoba bengasekho sisi ngicela ke sike sibuye siyothiqu sibone uma yebo akwazi wakushaya phansi ngonyawo wathi akakwenzi lokho wathi nema ngithi ngikhuluma naye lokho wathi bazofika nabo odadewethu lapha nasebeganile banemizi yabo wathi uma ke beza ukuthi usekhona bazofika futhi bazomhlukumeza okusho ukuthi bangayeka imizi yabo beze kowakhe nami uthi kunaka mina nomuzi wami nami umuzi wami lo nami wena umuzi wami sakho umuzi soba asikho isidingo sokuthi osisi bakho kube yibona abo manje ufuna ukuthatha omunye umfazi leyo nto yenza icala lami nginokuhlukunyezwa kwami mina ngihlukunyezwa kini yayizwa leyo nto ngoba usaba abantu bakini wena usaba abantu bakini akaqashela umuntu ozosebenza ugogo lapha ekhaya ngoba ngithi uyasebenza la miningi nami ngifuna umsebenzi la eThekwini angeke ngikwazi ukuthi ngingathatha umuntu ozoba yisisebenzi salaphayana ngithi mina ngizothatha umuntu oyisithembu angizokwazi ukukhipha imali ezohamba iye ngaphandle ekhona umuntu ozokwazi ukusiza abazali bami ngoba phela amandla aseyengo kuphela badinga ukwashela ufuna intombi wena ufuna intombi yini ungafuni mangithi asifake isisebenzi nami ngiyafuna umsebenzi la eThekwini ngizothola nami ke lokho ke ikona ke ngathi ngishaya phansi ngonya ukuthi ngeke kuze kwenze futhi ayilungi into yethu ke baba wakhe ayilungi into yethu ngeke izilungi wena usho kwakho nami ngisho kwami angazi uma uphikisa abantu engibacelayo ngempela engazi kahle ukuthi bazoba usizo ukade ubazelaphi bona labantu labo ongitshela ngabo nginawo umabona kude sinawo umabona kude kunenhlelo engiyibonayo mina ngabe sengiyathanda uma ngibona la kuneyinto waplana ngalabantu yebo waplana yabo manje sengizobuka kude mina ngizobuka ngoba phela TV le uma ngikhuluma nawe endlini ngoba ngolaka okucacayo ukuthi ungazubeka iketelo lamanzi ungiphunyele ngamanzi noma ungiphunyele ngamafutha abilayo kufanele ngenze njani manje wena ulandena abaphela baphambi kwami njengamanje kodwa sisuyachaza ukuthi kungane esibizi ulungile uyafuna sizomcela nami ngizokucelela ukuthi indlela obhoka ngayo ngolaka uvele senjengamandla ngivele ngiphelelwa amandla ngoba nakhona ngithi uma ngithi sengikubamba kanje ngeke ngingabhoki ucaca ukuthi uma ngikubamba kuzoba nalezo ndawo ezithintekayo uthi uzogijima emaphoyiseni ubani ongaphila leyo mpilo usukululwela ufuna yokuthi ngithi umfazi wami wena uloku ngitshela ukuthi ne uzogijima emaphoyiseni ngeke ngaye emaphoyiseni ngishaya ukuthi awufuni ukuye ekhaya incwadi mina nginencwadi ngeke ngize ngimele le inencwadi kubeka nentombi yakho mankompe yani ngiyathanda hayi kwami mina angifuni kodwa ukuthi nesize sifike la ekufakeni khona incwadi yesehlukanisa akho incwadi ngoba engathi kuzoze kuye lapho ngokuthi angifuni ke emakhaya baba usungaze ufuna ukungidivorce hayi uyadingeka engathi neyiloku uzanithe kuwona lo elikwenza ukuthi uvilaphe solo ukubekela kanjalo sengizocacisa ke manje ukuthi unokuvila wena obenzayo uyizwe kahle le ntombazana izinto azenzeki kahle lana ngithule ngibuke kwenzeka ukuthi danki baba danki uzwe kahle lo baba ngicela ukubuza ngikuzwa uthi ufuna ukufaka isehlukaniso into oyicabange manje noma into okade wayicabanga ngoba phela nje sikhuluma awuyisho ngake ngayicabanga phambilini bengilo ngiyicabanga manje mayiloko ekhuluma kanje ehlula nabantu ngicabanga ukuthi babo okugcina ukungicelela yena ephinda ebhoko into engixaka angazi ukuthi kufanele kwenzeke kanjani into engixaka ngobaba wakhe akasebenzi nento emfakile imali eningi unkosikazi uyabiza eqala nje yomlobola uyabiza unkosikazi uhlula nawe konja ngale ndlela engifuna ngayo mina izingane zifunda khona kule ikole phesha komkhosha la eduze zifunda la eduze bana beziyaphuma izingane ukusebenza akanamali lo uzomenza kanjani unkosikazi uzomondla ngani izomlobola ngani okuzokwenzeka thina la uphinde yoko muthi kuzanze isigwile esibhedayo
Ubaba wami lapha emakhaya unenkomo. Awunalutho wena Unazi inkomo kulawo masenti nani njoba ngisho ngithi umkhaya wami sizolekelelana nabazali bami simthathe sithi okukhuluke lana nengizoxolisa khona ngicele phambi kwabeyindaba kuyizanyelwe yimina ebengisaba ukuthi ngikutshele bona ukuthi lo muntu engithi ngicabanga umthatha isithembu leyo ntombazane ngizocela ukuthi ngizocela ukuthi kusuka namhlanje ulihoxisele ukuthi intombi yebo akuyena uNkosi sengizocela ukuthi umbize ngoma wengane yami ninengane ngizocela ukuveza lokho singabusafiki ayibo inonyaka nje sengizokhuluma nje iqiniso ke manje uthi yalabala nje unengane nginengane naye kodwa mina awuvanga uzingivezele umntwana bengingena mina uneyimfihlo kumina mina manje sengibuka njengomuntu onjani kumngakho benginqena nje ukusho phambi kwakhe nje nje kosisi la namakhamera ukhekezela nje uzokhuluma ukuthi unengane bese ngicela sikuvumele ke lokho ukuthi leyo ngane iyeyakho futhi nawe akukho kungayijika futhi manje ngoba isikhona emhlabeni awukwazi uzongitshela la ukuthi unengane wena awukwazi uzongitshela la ukuthi unengane ngizocela ukuthi awukwazi uzongitshela la ukuthi unengane awukwazi uzongitshela ukuthi unengane la wena phambi kwamakhamera ubuka isho ngane yonke lento ekhaya ngibuza ukuthi ngaye ngakushaya yini uyazi nkosikazi wami indlela ulake nginalo manje la makhamera lawo yiwona ulake enginayo ngiyacela bandla ulaka ngathi sekuningi kakhulu noma sobe ngizovuma yabo ngeke ngisakwazi ukuvuma ngoba manje kuzobuye ngathi manje usungihlulile na ngenkulu ngeke ngisavumela kona lokho sokwenzile ukuthi ulande obhuti engingabazi ngikadiwe manje mina utheni uthenga indlo uthenga yini ngibhubesi utheni labo bhuti hayi ngithe bandla ngilanda umkami cha phela sisi hayi ngoba kuukuthi uthe ulande nje wonke nje sizikwalela la ubhuti lo nje ngisebenzisana naye uthi manje uthi ngiyini hayi ukuthi ugade wena wena mina ngizomthini lo mina ngamxavula khona hayibo bukaniki lento ayenzayo ke niyabona ke ngiyabona nibuka ke nikhona ngenze njani ke ngaleli bhubesi mina ngamxavula khona ngenze njani ngaleli bhubesi mina na hlisa umoya phela ufuna ukungidabula izingubo hayibo uzosolva amakhamera wena into yakho yonke wena amakhamera azolungisa uhleke good bengisaba kangconywana phambi kwakhe ekhona kodwa njena Nkosi yami angazi umphathi ohlelo ukhulunywe la amanye inkinga abane indadadwe la inenkinga zayo nayo ayisolvela omunye umuntu uyangixaka ulanda osisi laba ukuthi kwenziwe njani ukuthi sinaye ezinye into ongitshelanga ngithi uzoveza ukuthi unengane manje nami sangithusile ingane njengoba una abazali bakho bayazi ngomntwana lothu naye abazali bami ngabatshela ngomntwana ngabatshela nangako nje ukuthi sengicabanga ukuthi ngithathe isithembu nalo mzali wakho umshoyo yonke bayamazi ukaye ekhaya amaxoli wonke lawo sebeyazi ukuthi unengane bayamthanda noma ile ekhaya ufika sebenze uma wengane uyaya kini uyaya ke ekhaya uyaya avakasha ngisho ngingala eThekwini uyaya abasiza babuza ukuba nenkinga njani ngoba uma usehlala ngocakuli unamadolo unani akasakwazi ukuzibambela kakhulu nale ntombazane wena akakwazi ukuya emasimini yona ikhona ngisho ukuya emasimini uma wakho uvuma kanjani ube khona uma wengane ekhaya ube hayibo uma wakho uyivuma kanjani leyo nto lethi kuze intombi ezalisiwe abo manje ubuka mina uphendula usini into edala ukuthi abazali bami bayivume le ntombi ukuthi wena usakwazi ukuthi uphumelele ukuya ukubasiza ekhaya akwazi ngiyabasiza ngani ekubeni umakoti kwakhona awumeke kwavele sebefikile laba bama TV awumeke usalisa uchaza nje phambi kuwena uzokwazi ukumanelisa kuyona yonke into lo nkosikazi lo ntombi angisana noma inkosikazi noma intombi angazi ngoba phela uhluleka endlini wena ekamereni kuyahlula ukuba sekamereni uyahluleka kwayibona uzongabela izwe lonke uyangithuka uyangihlambalaza ngihlambalaza izwe lonke bamele heyibo ingane yona lo uthi ingane yakho leyo ngane ngidedeleke naye lokho ke yena uzongithanda ngingamanelisi kulala sengizokusho nje kugcwala umlomo ke manje ukuthi engathi sesoya endabeni yesahlukaniso ukuze ngikwazi ukumelana naye
naza nagoqana nalo sisi waphela wena uvala ulale nje dedele kusemnyango ingane yakho uyimela kanjani ke lona ikona nje ngize angijayi ngalento eyakho na leyo ngane ngithi mina ukusuthi yona ke lento ke ekukhiphayo ikambiso ukuthi mina angikwanelisi endleni ngapha uvela ukondlento enganganelisi othi kungcono ngivele ngivula ngisuke ngikwazi ukuthi uyephi uma ngingekho ngisemsebenzini abafazi ababili njoba ngiyaye ngifice laphana nginezinto eziqeda iviki zokusebenza kodwa zonke lezi zinto ngiyifica embondeleni uzuyiwashe ngesonto Sunday ngizovuka lungisa lento engalungiseka leyo into engekilungiseke ukuthi kuthiwa ngingane enye indoda angiyizwa mina lento yabo yakho wena sisaye endlini sisaye ekhaya usayochaza yona leyo engathi ke kuzofunakala ukuthi sibize umndeni wakho sibize nowami sibize konke nezihlobo sibize nezihlobo zakho ukuze sibezwe na amaphixipixi angithi nomndeni wakho uzoba ukhona basekwazi intombi bamaphixipixi angithi nowakho umndeni uzoba ukhona mina ngibizi ngamaphixipixi abe ngikuthanda umndeni wakho uwena kuphela ongihlulayo ngakuthatha kini bangivume savumelana ukuthi okwenza konke kumela size sihlukaniswe ukufa kodwa manje awuyimeli izinto ayizele emshadweni bangibize basho bathi mashandi woza naku phela la usibani esenza kanje ufike noma wengane hamba kalisiba likhulu sibona abantu babazala shona kalisiba likhulu le emsini wena ufuna shona le kasiba khulu ukhohlwe indaba azala eThekwini uma uthi usafuna ukuthi ngikhulele emakhaya mina inkawami semakhaya ngikhulelanga kodwa manje baba kubonakala ngathi wena le ndaba esohlukanisa into obusuyicabangile ngoba usuyayiphinda futhi hey awubandla ngizolibeka nje ngokuthi njoba ngisho ngithi bekukuthi ngilo ngicabanga ngibuye ngithi kuba ngcono njengamanje nje sengathi ngithathe decision phambili noma ngihlambalaza nje emhlabeni wonke jikelele ethi angenzi lutho kunzonovela ngiye phela baba njengoba sesilana sefane sikhulume konke angithi yebo angithi manje umvezela ingane yonke leyo khuluma ngayo yebo ufuna isithembu yobuholi ushelele esithembini sakho bokade usifuna umtshela ngiqiniso lonke ukuthi kulo muntu ofuna ukumthatha futhi uma wengane yakho ngiyabonga uyabona ukuthi sekukuningi vele nawe usumthwese mengabe ngilalele wena ukukhuluma ayikho intembo oyisho ngayo uthe inkinga yakhe akafuni ukugoduka emakhaya kodwa kwakho sekukuningi angimsayidi usisi okudale ukuthi ngize ngibe naleyo ngane nanokuthi athene nginenkinga zokuthi ngishaya kanye ngilala ingoba nami indlela engivele ngifike ngayo mayithi ngishaya kanye noma bengathi nje akubi nalo 1 avela athi siyaphenduka siplathelane njengeKapa avela athi isikhathi esiningi sishaya iKapa bengamvumela kanti mina ngiyazi ukuthi kukhona lapho enganeliseka khona ngenxa ukuthi awenzi ngendlela engiyithanda okay zivelaphi mangakwanelisi mina okay ngiyezwa ke kuningi osekuvele nokwasemakamerweni anihlali ngani phasi nobabili niyikhuluma yona inkinga yakhe yona lento engimbuza yona ukuthi nize uze wanilanda ngoba yini uze wanilanda ngoba yini wala kumathi ukufuna kwenziwe njani ufuna ukushada ngiyaphoqa manje ufuna ngizokhothama ngimina bese ngikhethe lokho mina ukuthi ngithathe isithembu ngoba ukwazi ukushada uyise intombazana emsinga la bemsinga kunomthetho ngeke uthathe intombazana ngaphandle kwemvume yakho ngikhulele khona ngenyongo mina yaziwa emakhaya yaziwa isithembu sikhulu esithathu ukuthi uthi kufuna kwenza njoba nje ngakhuluma nabazali bami nawe bengifisa ukuthi ubazise ukuthi ke ususe sithembini bathela abazali bakho wena ke bathela uyakhumbula ukuthi thina sike saxabana mabambe baze bayivuma uyakhumbula ukuthi cishe sike saxabana isikhathi esingakanani nawe izinyanga ezimbili ngilala ekamerweni lezingane ulala ngala akukusa ukuthi usunentombi ungala mina ngisekamereni lezingane mhlawumbe inyangeni ezintathu uyakubala konke lokho ukuthi nekungiphethe kanjani enhlizweni yami angizibuza ongena intombi yakho wena uma ungasalali nami ulala kuleli kamera lezingane angizibuza ubuzonga kusho ukuthi awusafuni mina ngoba sakhona omushi imbali bayigama lakhe wasisi ngicela ukubuza nje bayigama lentombi yakho angeke ngize ngikutshele oze uyifake lokuzaneni inkambeni ngiyabona ukuthi singakwebhana kuze kuse ngifuna nje ukubuza imibuzo embadlwana njengoba esevezile umnyeni wakho ukuthi sekunengane uzomamukela umntwana luhutho isithembu yasamukela angamukeli kwanto mina
Uyamuzwa yabona ke leyo ngane leyo siyamukele le yabona besiyamukele le msinga kubo uyamukele uma wakhe futhi uma wakhe useyibonile ithi yakho neyabo ke mina ngoyamukela mzukwane wafika wangithatha nje ukuthi sishadile sahambe sokwenza amaphepha asho kodokotela ukuthi ingane impela yes eyakhe ilungile ke ingane ayinaqa hayi isithembu ke lutho phela isithembu lutho ingane yokuba sokuthi eyami ngobe yakhe shadile usisa akayena wakithi cha xobo nje akwazi uyamuzwa kodwa uma ngiyamuzwa ngizoninikeza ikhathi ezilinganayo wena futhi esakho siningi ngobula mina ngisebenza ngala eThekwini yena sizoba sincane sakhe kungani ke wena uzokuqhubeka ukuthi wena uzomanelisa nini yena angithi mina ngizombona uma ngisuke ngigodukile kuzokuphapha mina njoba ngisuke ngigodukile makwamaphasika sizogoduka naye awu hazi ngamane nango zibandlela ngiyagoduka usukusele la yes ngamane sigoduke bandla ukhetha ukuthi wena uyovakasha kimi usho ukuthi akufuna ngiyohlala inyanga yonke ke ngiyovukuza amasimo engayisho kube bakhe njengamanje ngoba inkinga yakho ukuthi angifuni mina ukuya emakhaya ngoba phela ngaye ukuthi usuxawa yini manje angazi ngoba uthi awufuni ukuya emakhaya intombazane ufunile emakhaya sengizoya ke emakhaya manje ngizoya emakhaya ngiyosibonisa likwazi angikwazi ukuthi emva kwalo ukuthi ucabangani nangoku sisi baba umakhoto wakhe evuma la ukuthi usezoya emakhaya ngoba phela into kade inkinga kakhulu ukuthi akayi kolekelela abazali emakhaya indaba isithembu ke isizo manje hawu ke ngizobonga kakhulu ngusibalikhulu sabonga kanjalo mangifika emakhaya mina kuthiwa ngifikile angidingi ukuthi ngifike ngithola ukuthi intombazana isilapha ngoba nakuthi wena isiyaziwe so ungasala hawu ngiyabonga makoti wakwami ngiyamuzwa bandla ngibonge kakhulu umphathi ohlelo hey nokuthi neulaka ligcinwe lehlile kulomuntu hayi endlini ungibamba angiqede angiphosele nalena njoba ngize ngakhetha ukuza lana naphambi kwenu la bese ngiyabula ukube ningimgiyekile bekofa yonke lemshini ngoba unekhanda elicaphayo ngizocela ukubonga kodwa ke lo azomfica le emakhaya angeke azasamfica ngizozama ukuthi nami inhlelweni zami ngenze ngenye indlela bese ngibuka ukwenza kwakhe ngizocela ukuthi ningavele ngiphume nesinqumo njengamanje isicelo leso buka samcela bengizocela yebo ngiyahoxisa njoba nje sekhulume kanje esogodu ngizobona ibehavior yakho ukuthi kwenzeka kanjani uma ngisanenkinga loya muntu uyena onengane uzothini kuyena phela khona umuntu wesithathu okuhle kakhulu ukuthi loya akana nkinga uyazi ngaye uyamazi ukuthi umabani uyena obengamazi okay that's why yena umuntu futhi understandayo ongenalo udlame njenganaye hayi ngiyabonga kakhulu bhuti sibonge nje ukuba nawo ohlelweni lethu ngibonge nokuthi ukwazile ukuthi uzwise unkosikazi uhoxisa isinqumo sakho usho ukuthi usuzohamba umniki ithuba lesibili usuzohamba uyocabangisisa kahle okwenzile namanye amadoda engathi ngakwenza ngoba uma usuthatha isinqumo sokuthatha umuntu wesifazane umbeke ekhaya wakhe naye ekhaya kufanele niphinde futhi makuba khona inkinga nilungise niphinde nakhe ekhaya ngoba wena wathi mawumthatha wathi uzokwakha ekhaya lokho kwenzile nje ngikubonga kakhulu phasi kohlelo lethu lenkinga zomhlaba siyabonga nje kakhulu sithembe nabanye abakhaya ababukayo bayobona bathola usizo basizakale akade mhlambe benenkinga ecishe ezifana nezenu bazobona babe nokusizakala siyabonga kakhulu hawu ngiyabonga nami kakhulu kulolu hlelo lwenkinga zomhlaba kukhona okuguqukile enhlizweni yami manje ngikubona kuthanda ukuthi nekulapha lapheke ngiyabonga bandla uhlelo lwenkinga zomhlaba hayi siyabonga bhuti ngicabanga ukuthi ke okosuku sekufike ekuphileni ukubonga mina